Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Uthi ufuna ubulungiswa umndeni owesifazane olondeka mpele obulawe ngehlungu ngempela sonto ejabulela ukunqoba kwamakhosi ehlula amabhakabhaka. Nginibingelele ngiphinde nginamukele izindabeni zezwedemete igama lami ngusibonga konke wakandwando Mothanda ungangibiza intatheli ka YouTube. Kubikwa ukuthi kuphele ngezinyembezi ukujatshulelwa kokuwina kwamakhosi ehlula amabhakabhaka ngempela sonto emdlalweni weSoweto Odabe. Kubikwa ukuthi kugasele wesilisa wafike wabulala owesifazane olondeka mpele emakhosi emthwalume emva kokunqoba kweKaizer Chiefs. Kubuye ukuthi lo wesifazane ubehlele ekhaya kube bukela ibhola ngesikhathi iChiefs isiqukula indebe. Wabeze kufika owesilisa wabe esembulala maqede wagcwala amathafa. Kanti ke ube esekhalelwa ngamasongo kaSigonyela kubuye ukuthi uzovela namhlanje enkantolo yaseMzumba. Abantu basale beshaqekile ngaso lesigameko esibashiye bebambe ongezansi. Ulinde kuhle mngadi uthe cha kodwa asivumeni madoda ubulwane bosingenele imoya isibambe phansi idlalile nje ngathi kakhulu bafowethu ngiyazi kunzima kangakanani ukulinyazwa nokucekelwa phansi umuntu omthandayo kodwa bafethu ngiyacela izinsizwa zakithi ihlisana umoya phela asiphumeni kulabantu phuma mfethu kubhlungu kunjalo ungaze wenze okuzokuphatha kabi ekugcineni. Uthemba Mahlangu uthe ngathi sengiyabona sengibulala umuntu wesifazane for sure nentombi engizalayo ingaphatheka kabuhlungu izinyane ledlamini. Usibonelo Thabethu uthe umphakathi awusekho yini wabe sefaka ama-emoji akhalayo. Umhlaba memela uthe usikhotheni nje lo ayikho into enje. Untomfuthi Mbamba uthe ayasinyanya amadoda wabe esafaka ama-emoji akhalayo. Impilo enhle mpangazithi uthe bazothi idliso Jehova sengathi umoya wakhe ungalala ngokukhulu ukuthula bese ejeza umbulali. Bafethu maningi kakhulu ama-comment ngizofisa ukuzwa ukuphala kwakho ngalolo daba khona lapha kwi-comment section. Mina nje ngidathela YouTube sengayithethe indawo ngithi asibambane evidweni elandelayo.